uNkulunkulu wenza into enhle aphe iziphiwo kubazalwane zona kanye leziphiwo ziyabalimaza abaningi. Yebo. Ngeluleka mina ngokuthi uma uNkulunkulu ekupha isiphiwo sikhuphuka isiphiwo sikhulu. Musu kukhuphuka naso. Ungasilandeli. Yebo. Wena shona phansi. uNkulunkulu uzokuphakamisa ngesikhathi esifanele. Elihlelo namhla malangeni siniphathele umfundisi MZ Mdluli lo lana nge-movement yabo leyatiwa ngokuthi Let Us Go movement. Ufuna kusatisa ukuthi bona bangani baphetheni yini contribution yabo labayindawo esiveni lesiphila kuso. Baba Mdluli mfundisi wami ngicela ukuthi ubingelele ungene endzabeni. Angibonge nceke yenkosi Dr. Nthali ukungimema kule studio. Njoba usushilo ke ngingumholi we Let Us Go Movement International. Sekuyiminyaka eminingi kakhulu. Ishumayela ivangeli lika Kristu. Inhlangano ehlanganisa amabandla onke. Ikhaya labo bonke abazalwane. Ikhaya labo bonke abefundisi. Lapho sihlangana khona sivuselelane. Uma sihlangene ke sivuselelana siyakubuka lokhu ukuthi awuhlali uyilokho oyikho. Impilo yobuKristu nokuthuthukiswa kobuholi sikubona kukhuphuka njalo sisizakala. Yaqala ke le movement ngonyaka ka1976 ngoFebruary. Uqala kwayo ke ngangise Johannesburg mina kuleyo minyaka sengivele ngumzalwane ebandleni lami ngikhonza. Kodwa ke ngase ngixhumana ke nabazalwane base Baragwanath Hospital okuyinhlangano ke okuyi-Hospital Christian Fellowship. Ngakhonza khona noma kwakungaba manesi nje kodwa ngaje ngaba ubhuti wabo wangempela. Inkinga zabo bazithula kimi nami ngibakhuthaza ngikhonza nabo esibhedlele kanye ngeviki. Kwafika isikhathi ke lapho sebelangazela ukuthi sengathi bangake baphume manje esibhedlele bayokhonza ngaphandle. Kwathi ngangineminyango eminingi vele saphuma ke sihambela amakhaya eSoweto, sihambela nezinye izinkonzo eSoweto. Kwase kudeleka ubuhlobo ke phakathi kwale Christian Fellowship esibhedlela kanye nalaba base Pietermaritzburg eDindeli Christian Fellowship. Savakashelana ke beza eGoli nathi sibuye siye eMaritzburg, beze eGoli sibuye siye eMaritzburg. Kwafika isikhathi ke lapho uNkulunkulu aconfirma khona ukuthi sihlangana kanjena nje kanti kukhona into ayiphekayo uNkulunkulu. SiseMaritzburg kwavele kwavuka umbono, wavuka lo mbono njengomlilo wequbula. Ngaleyo minyaka ke kwakusaculwa ichorus elaligugu elalithi Let Us Go and Praise the Lord. Lisaculwa nje kwakufundwe incwadi ke kaMatthew 28 ichapter verse 18 19 20. Ethi ke ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Iqhubeka ku20 ithi hambani emhlabeni wonke nishumayele ivangeli kuko konke okudaliweyo nenze izizwe abafundi bakaJesu abakholwayo nibabhaphathize
bese niyabafundisa konke enginiyale ngakho. Yeah. Ay vele ke yasiyaqala ke le movement yaqala nje kakhulu siba seDurban, Pietermaritzburg, Ladysmith, Newcastle, kodwa kakhulu eJohannesburg naseDurban. Ukhulumile la umfundisi ukuthi yasunguleka ngo-1976. Na ukhuluma ka-1976 sisenyangeni ya June. Lenhlangano yasungulwa ngoFebruary 1976. Yeah. Kwathi ngoJune kwaba nesibhelu. Yeah. Lapho eSoweto ngoba nawo bowukhona khona eJohannesburg. Yeah. Sisesikhathini inyanga le ya June. Yeah. Inyanga yebantu labasha lasikhumbula khona. Yeah. Ungathini nangabe usikhumbuta ngoba ukhuluma la nge-Let Us Go Movement International. Ngabe inhlangano yebantu labadzala kuphela yini noma nelusha khona? Usakhuluma nje ngezibhelu zika 1976 sengathi uyaprofeta ngoba kwathi nje maduze kakhulu zingakafiki silapha eOrlando East ebandleni lase African Congregational Church sihlangene khona emini sanquma ukuthi ake sivakashele ithende elaliseduze eBhazabhaza khona eOrlando laliholwa umfundisi omhlophe uGeorge McGregor. Kwathi silapho ke wambulelwa ukuthi ubona kushunqa intuthu eSoweto. Kwakungakezeki lutho. Yeah. Nathi futhi asikuthathanga serious. Wathi ubona nje kubhunya intuthu eSoweto. Okwathi emva kalokho nje kungekudala yasuka lempi yezibhelu. Uthi uMcGregor beyangaboni ngoba vele kuyabhunya eSoweto. Timbawula tiyabhunya. Kodwa bekunguFebruary kungabanza ngithi. Yena ukhuluma ngekubhunya kwemlilo, hayi lokhu kwetintuthu nani. Usembonweni angisho usho njalo. Yeah. Ngalonyaka ke sasenze ispecial meeting. Kwakungaseyena uluzu February. Kodwa saba ne-special meeting maduze nje. Cishe okwakuMay. Kodwa nayisungula ngoFebruary. ngoFebruary. May kwaba nalesi isibonakaliso noma isiprofeta. Umbono. Uma ikhuluma ke ngentuthu usho ukushunqa izibhelu. Into njengaleyo. Yeah. Ngempela okwathi nje maduze kwabonakala lokho. Ukuthi kuqalise lezi zibhelu. Yeah. Njoba kuJune ke impela njoba usho mfundisi Thali siyakhuthaza ukuthi lenyanga sithathe serious. Ngokuthi ibandla lithandaze kakhulu. Yes. Siyazi ukuthi la ngaphandle emphakathini kuyacelebratewa. Ukuthi abasha ibona abaletha izinguquko. Kunjani impela siyavumela kodwa ke siqinise emthandazweni. Yeah. Ukuthi uNkulunkulu aqhubeke nokutransforma isimo esomphakathi. Yeah. Ilokho engakusho maqondana noJune noma ngabe sisemasontweni lolu suku silu celebrate ngestyle sigxile emthandazweni. Maqona ke nombuzo wakho mfundisi wami ukuthi kuba abasha yini nabadala. Siyamangala impela indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Ngoba lapha nje kuba ingcube evange abasha abaningi kangoba nje sesivumelene ngohlelo ukuthi kulama session ebengikhuluma ngawo awu4 enye isession sinikeze abasha kube yibona abayilidayo mhlambe kube khona nezifundo ezithize ama theme abathanda ukuthi kukhulunywe ngawo bazi invitele futhi i-guest speaker yabo. Ngenhlanhla ke bakhona befundisa abancane esinabo khona la bangasikhethela bona. Then ke nabadala bakhona
nabogogo bakhona. Okunye futhi okumangasayo umfundisi wami ukuthi safaka isiko nala kubefundisi. Yebo. Ukuthi kuhle bafunde manje ukuthatha ibreak ekushumayeleni kwabo. Baphumule. Yebo. At least just 1 weekend. Ngo 3 months or ngo 6 months. Ehle pulpit. Yeah, manje ke siba nabo lapha kule nkonzo nje sisuka kuyo eSoweto besina befundisi abawu18 ababuya endaweni ehlukeneyo nabasuka khona eSoweto. Esikhothe into abamhlophe ngoMay ngoOctober nakhona sasina befundisi aba over 20. Lapho ngamangala kakhulu ke ngoba kwakunenhlobo zonke impela olukhanyana sinabo lapho ke nabanye futhi saba nabo kwaze kwaphela umhlangano. Umtimba waKristu udwebeka. Yebo udwebeka. Manje ke lona impela umzimba kaKristu. Awuvele. Asishumayeli ngamabandla inqobo zawo sithunukani ilonda. Cha asikwenzi lokho. Futhi asikhiphi umuntu ebandleni lakhe. Kodwa nje siyahlomisana. Ngiyavuselela. Yebo sidemonstrate ubunye ebandleni likaKristu. Abaningi noma bengakuboni asikusho lokho ngoba isintu sithi akuyiwa ndawonye. Yes. Njengamanzi. Yes. Kodwa ke abaningi sebayabona impela ukuthi kubalulekile lokuhlangana. Abanye ke bayasi thumelela bebuza ngalenhlangano sibachazele ngoba cishe ayikho indawo la eSouth Africa esingayanga kuyo. Namabandla amaningi siyile kuwo. Ngiyangithokothisa kakhulu Bhekiswa kuba mfundisi wami ukuthi nelusha lukhona alukho present nje kuphela ngenombolo noma ngetiqu kodwa nibaniketa umsebenzi ukuthi nabo baqale ukukhuluma ngaleli vangeli ngoba umgomo wenu uphakamisa Jesu njengenkosi nemsindisi. Ngetikhathi tonke etimweni tonke lenhlangabetana nato. Bantu labasha bakithi bayakudzinga lokho ngoba bathi ligotshwa liseva. Kuyangithokothisa nekuva ukuthi niyabacela nabo labadzala ukuthi behle pulpit kanye ngekoda banikete labantu labasha ngoba balibandla lakusasa. Kumele bapractice ukuze kusasa bende ngconywana. Ingabe lo moya lesiye siuve la eveni lokhona ukuthi abantu labadzala abasadzingeki sekufanele manje kube bantu labasha. Ingabe ukhona yini lapha kuLetaSco Movement International ngoba niyabanika leli thuba phela kungenteka ukuthi lomunye umnika sandla bese ufuna ingalo yonke. So ufisa ukukhweshisa labo labakhona. Ingabe lo moya ukhona yini? Siyawukhuza kakhulu kodwa ngomoya omuhle ngoba la kule movement ikhathi eziningi asivangeli. Awuvele. Njengoba kuhlangana abazalwane vele. Kodwa sivamisa ukwenza ama-theme. Nifundzisana. Bese ke lozoshumayela ahambe ngale theme. Akhe abazalwane. Nalaba ke baba abasha siyabafundisa ukuthi kuhle babuze empungeni ezikhona ngoba bona nje banolwazi lwalesi sikhathi ngenxa ye technology. Kodwa abadala bane experience bayazi indlela nale indigenous knowledge khona lapha. Bekhona la ku ulwati lwempilo. Njengoba kuthiwa ke indlela ibuzwa kwabaphambili. Akuhle sikhweshe abakhweshe abasha kulaba abadala kahle hle bayadinga kakhulu mfundisi wami. Badinga. Ngilapha nje mina ebandleni nasekhaya
bangifundisile ke lokhu nje koma cellphone ngiyasebenza ngakho kodwa kukhona la ngifike ngibhajwe khona ngingasaluzi ulimi lwayo sengiyambiza lo muntu omusha ayi awusondele ungisize afana nje qwa nje kalula ngaleyo ndlela ke siyadingana kakhulu siyabadinga nabo bayasidinga futhi ke nathi abadala akudingi manje ukuthi sibathathe kabi asibacathulise ngomoya ophansi nangomoya wothando uma sikhuluma nabo babona uthando lakithi ukuthi ngempela siyabacathulisa yebo Mfundisi wami kuyavakala sikulo hlelo umthombo ekuphila Fountain of Life siyachubeka bhekiswako la uthinzele enye indzaba lebalekile angifuni ukuyishiya ngoba isita thina itawusisita thina sisibe ukhulume ngokuthi niyakhuleka lapha ku Let Us Go Movement International uma nikhulekela ukuthi kube ne transformation eveni lakithi hayi ebandleni kodwa eveni lakithi ngoba nikuconza lokho ukuthi libandla alikho emoyeni lisesiveni liseveni ingabe niyayibona imiphumela yemikhuleko yenu ngoba kunalabo labathi umkhuleko awendi lutho kodwa wena nami siyathi ukuthi umkhuleko uyatshintsha ulethe transformation etimo uyatigucula ingabe sekukhona yini longa Paula ngako ukuthi bamba bathine nabo lesikubonile kwendeka nangabe sikhuleka yebo okokuqala nje mfundisi wami iBhayibheli yasitshela kuba seThesalonika besibili chapter 5 verse 20 ukuthi thina maKristu singamanxusa okungathi uNkulunkulu unxusa ngathi akufanele sikukhohle lokho ukuthi sithunyiwe uNkulunkulu wethu esezulwini uthembe thina emhlabeni ngesikhathi sikhuluma ngale ndaba esiveni sakithi nasemabandleni akithi nasemphakathini yakithi akufanele sidede emkhulekweni ngoba umkhuleko ukukhuluma noNkulunkulu umnikazi walesi sizwe umnikazi wale generation umnikazi waleli bandla sikhulume ke thina lo uNkulunkulu akufaka kithi ukuba sikhulume kodwa sibuyele kuye futhi siyokhuluma naye ngesikhathi sikhuluma naye ke uNkulunkulu uyajabula uNkulunkulu uyaphendula bese sibona izithelo ezimangalisayo nathi size simangala ngamanye amazwi ngiyavuma ukuthi ngempela siyawubona umphumela wokuthandaza kwethu kuNkulunkulu ukuthi umthandazo wethu awusilo ize ngoba okunye nje esikuphawulayo ukuthi la sihlangene singabazalwane abehlukeneyo sikhonza ungene wena emnyango ngeke ubone ukuthi laba babuye emabandleni ahlukeneyo uNkulunkulu ke ukwenza ngokubona kwakhe lokho asihlanganise futhi okunye siyakholwa ukuthi nesimo esikhona emphakathini wakithi lokho esikubonayo okungathi kubi kakhulu kuyasihlasimulisa egazini ukuba ayikho imkhuleko ukuba alikho ibandla ngabe kuwesi kakhulu kunalokho kakhulu baba kodwa uNkulunkulu usibambelele sisimo ukuthi usekhona unembeza ngakulunye ihlangothi ukuthi kubi lokho engikwenzayo lamanxusa asaqhubeka wenda umsebenzi asincusela nathi lesingendi lutho kuze ukuthi uNkulunkulu ahambe nathi kuze ube ngila uyawenza umsebenzi yena njengoba sithandaza nje usemsebenzini manje basikhuluma njengamanje
njengoba sikhuluma nje la yena uyezwa usemsebenzini kakhulu 24 hours and noma ngabe ngisiphi isimo asimhluli kunana umculo othi asikho simo lesingamelana naye yebo asikho impela asikho lesingamlaleli kanjalo asikho simo lesingamlaleli noma ngisiphi isimo siyamlalela Jesu wakhuluma nelwandle lamlalela kwaba nekuthula sebathukile abafunzi ukhombisa ukuthi kude simo lesingamlaleli uNkulunkulu uma akhuda uyakhuda uyamlalela liyangijabulisa futhi lelo ukuthi sinjenje namhla la eSouth Africa kube libandla alikho yebo ngabe kubi kakhulu ngabe kubi kakhulu ngakho ke njengoba izwi lenkosi lisho ukuthi masikhululeke singaphezi asiqinisele impela noma ngabe kuba mnyamanyana ngesisikhathi lokho kusho khona ukuthi sekuzokhanya singaphela manje asiqinisele emthandazweni uNkulunkulu uyasiza futhi uNkulunkulu uphendula ngesikhathi sakhe namanje uyaphendula nangesikhathi sizawufutha angaphendula and uma ngaphendula ngaleso simo kude lokubi lokwendekayo ngoba yena u-in charge uyavimba tonke itinto letimbi asayokuniketa impendulo la uyothi nawe indeed yabona manje ukuthi uNkulunkulu bekangigcineleni la ile mpendulo lokunye lengikuphawulile la mfundisi wami ukuthi nine ukuthi imithandazo yenu iyavakala nangaphosisi la sena 48 years in existence yebo 48 years angeke nihambe ngekwati kwenu nangemandla enu kodwa kuhamba naNkulunkulu lokho kungabikho kuxabana kungabikho kuhlephuka kwe-movement kungabikho misindo kodwa solo kunichubeka kimi kungikhombisa kona ukuthi uNkulunkulu uyayiba imthandazo yethu uqinisile mfundisi wami sike sakhuluma ngale ndaba ukuthi uma ungekho ebandleni nihlangene nje i-movement le yebo i-movement ke kusho ukuthi iyahamba kodwa uma isiphela futhi sizama ukuthi kungabe i-monument awuveke kungafika isikhathi lapho sokhuluma khona ngomlando ukuthi awu kwaku kodwa sikubonile lo uNkulunkulu esilekelela sihamba naye labazalwane bezinikela ngisho nangemnikelo ngoba noma sengafika nje lapho kodwa imihlangano bayazithwalela basithengela ukudla babuye futhi banikeza abampofu sibe futhi sibe nesandla nakuzo ingcebo zikaNkulunkulu uma ngathi le mali iphuma ngempela ngoba phela labazane basemabandleni abo bayasebenza bayanikela benza konke lesingwa semihla ngemihla uNkulunkulu uyaniketa ukuze i-movement ichubeke iyephambili nokuthi ke siyeluleka kubazalwane ke ukuthi njoba beza lapha nje emhlanganweni bahloniphe oyise emakhaya uma ezohamba nje amtshele umfundisi ukuthi umfundisi ngizoba nohambo noma nje umazisi nami nje iqobo lwami ebandleni lami ngababikela ukuthi kune movement enje bonke bayayazi ukuze uma umfundisi efuna ukusebenzisa kungabe surprise ukuthi hayi akekho asimboni kuphi sizokuthi uyahamba uyegoli yakuphi akambikelanga umfundisi siyayifundisa leyo mfundiso ukuthi abahloniphe abaphathi babo ngoba nathi njengami nje ngiyaxhumana nabo kakhulu uma sinenkonzo njengoba ngo-October nje soba sehluhluwe mina ngizohamba phambili ngiyohlanganisa befundisi la njengomholi ngikhulume nabo bayazi le movement nokuhlonipha kwabo ukuthi lethe imvuselelo ebandleni lethe imvuselelo endaweni sizothandazela nemimoya yendawo ngoba ikhona imimoya emibi endawo manje kuma sifikile sifike sikhuleke kakhulu yebo size sibe ne-open air yebo sikhuleke so ke
Iloko kuba khona ukubambisana phakathi kwe-movement nabaphathi bamabandla. Awube. Yeah. No, umsebenzi wenu uyancomeka, uyabonakala. Ukuniketela ukuthokothisa kakhulu ngenhlonipho. Yeah. Uthi le nhlonipho ihamba phambili. Yeah. Nawe ungaka bhekiswa kuyabika. Yeah. Ukuthi noma kuma elder akho noma kubani uthi nani ngangiboni ngiye kuphi. Yeah. Kunebantu emabandleni lamalanga labangafuni kubika. Yebo. So lo muntu usezingeni lokuba umholi. Yebo. Mhlambe nangabe uthi akabike lo muntu utibona sengathi soyamehlisa. Yamehlisa, kulezinga lakulo manje. Exactly. Why abike kuwe? Exactly. Ngoba naye ulingana nawe Yeah. ngandlela thide. Ungaphawula uthini ngalokho? Ingozi enkulu ehlela umzalwane onjalo. Into emlimazayo ukuthi uNkulunkulu wenza into enhle. Aphe iziphiwo kubazalwane. Zona kanye leziphiwo ziyabalimaza abaningi. Yebo. Ngeluleka mina ngokuthi uma uNkulunkulu ekupha isiphiwo sikhuphuka isiphiwo sikhulu. Musu kukhuphuka naso. Ungasilandeli. Yebo. Wena shona phansi. uNkulunkulu uzokuphakamisa ngesikhathi esifanele. Ngoba ngesikhathi siphakeme isiphiwo siyaphezulu. Nawo phezulu uzobona ungcono kunomfundisi wakho. Yebo. Kanti yena nje ubizelwe ukwelusa. Akaphiwanga kangako ukushumayela. Wena manje ngoba kuphela isiphiwo lesi siphakama ujike manje umbhekele phansi. Yebo. Kodwa hayi mina ngcono kunomfundisi. Ngoba ngishumayela ngesingisi. Ngesingisi. Wazi nje basho amen omkhulu awuseba kulimazile. Yeah. Angisaphathi kuma ukhulekela isalukazi mhlawumbe wasiphusha kancane sagile kasawa awu impela siyaphuma nasebandleni manje siyomisa amathende uthukuthele manje uyazimela manje ilezi phiwo ezilimaza abazalwane kanti uma wena uzithoba isiphiwo sikhulu uzobonwa abaphathi bakho yebo ukuthi uyiphi position kube ibona abazokusebenzisa bakubeke kwiposition efaneleyo ngoba nengcebo mina ngiyengeluleke ukuthi uma ubona abazalwane phakathi kwebandla olilusayo baneziphiwo mhlambe esidlula wena noma ongenaso basebenzise ubafake kuma position afaneleyo kuze ukuthi ni complementary yebo la igap ingabi khona end of the day baphamisa wena nomsebenzi wakho exactly ngoba nguwe lobitele kulena ndzaba yebo kunjalo siyayibona lento yandlondlobala lamalanga kakhulu umuntu ngesiphiwo sakhe umbone etakahle angafuni kwehla ukhuphuke lesiphiwo akhuphuke naso lesiphiwo bese tiyashayana lapha eDumo kushayana abantu labanjengalabo bhekiswa kuyababona uyantshintsha lo muntu na uthi ungangikhulekisa lathi hayi nginike 200 rand ukuthi ngikhuleke kanye nawe ngoba vele lento nangikuniketela umkhuleko lento lefuna ukuyithola mncane 200 rand mncane kakhulu bafuna ezingaphezulu 1000 for umkhuleko le umkhuleko naye la ngekho shoko ukuthi lento loyicela ukuthi awuphumelele ngoba kumusa kumbe ngimi ngivisisa kabi ngivisisa kabi awuzukusebenza vele umkhuleko ngoba sothengisa ngawo ufuna imali ukuze exchange ngomkhuleko ukhuluma ngecommunication umthandazo uthi communication ukhuluma naNkulunkulu and uNkulunkulu lo wendako ukuthi lo mkhulekelayo aphole asinze kuloko lokungumthwalo kuye so nase wena ukuthatha konke kuba kuwe uNkulunkulu yamshifta manje uyamkhipha uNkulunkulu emandla onke nekuhlakanipha konke kukuwe and akusabi ngiloko uNkulunkulu ebekakuhlelile ngawe
yebo kodwa manje wena ukhuphuke nani nalowo uNkulunkulu akuphathise khona awuphathise khona ngalamanye imavi so uthi bona ulingana naNkulunkulu yebo so uthi bona nawe wenda umsebenzi leNkulunkulu la wendabo kanti wena ngawe uyatithoba ngesikhathi tonke wehle kube uNkulunkulu ophakama yebo uNkulunkulu uma ekhuluma kuJeremiah ngesikhathi embiza uJeremiah uthi yena mncane yebo uJeremiah uthi akakwazi ngisho ukukhuluma yena I think it's Jeremiah chapter 1 from verse 4 akakwazi nokukhuluma uNkulunkulu uyamlalela ke futhi uyakwazi lokaye kusho mhlawumbe uqinisile yebo kodwa uthi no ungesabi mina ngikubizile yebo mina ngizofaka amazwi ami emlonyeni wakho njengoba sishumayela nje silekelelwa umoya oyingcwele exactly ba indlela oshumayela ngayo lapha ya iyo yona oyiplanile kodwa kungaphezulu kwalokho uma usumile lapha yani uye ukhuphuke ngendlela ongayiplana kakhulu ngoba sesilekelelwa umoya oyingcwele hayi imali mfundisi hayi imali ngoba uma ulapha moya oyingcwele takes over takes over kube kwendeka yini kuwe mfundisi ukuthi uplanile kahle uprepareile isermon yakho uma lapha ubabingelela abazalwane yonke lento ilahleke uyibona ukuthi lento ayikho relevant manje la uNkulunkulu akhulume ngawo uthi Nkosi ngincede ngikhulume nebantu bawo kuyendeka lokho kuyenzeka ngesikhathi uhlele mfundisi wami angazi uma kwabanye kuyenzeka yini le ntshumayelo impela uyizwe la kuwe ukuthi hayi lena ayikhona hayi ngizoshaya namhlanje ngihamba ngedwa nami kodwa ngesikhathi sekukhulekwa impela kukhulekwa afika umoya oyingcwele athi le ntshumayelo yakho le yebo akusiyo yami yebo hayi umangale manje avele aveze intshumayelo mhlambe ongezi kuyizwa kahle yebo kodwa uma umlalela umoya oyingcwele responda kumoya oyingcwele thatha le ntshumayelo akunikeza yona ngoba ngiyo leyophilisa uzozwa ngesikhathi sushumayela uzozwa ngesikhathi sushumayela ukuthi hey nasi le ivele kumnikazi yebo kuyenzeka lokho hayi lokuthi ujuluke ube manje usinde abantu bazalwane bathi uzama kuthini namhla asiva kahle ukuthi kwendekani ujulukile wena uyasebenza kuyendeka lokho mfundisi kodwa lo sitshela kona ukuthi iLet Us Go Movement International iyafundisa ukuthi nangabe njengoba sonke kuthi uNkulunkulu angakamniketi ithalenta sonke sinawo ungenteka inamabili wena una4 kodwa akusho ukuthi kulawa wakho la ngu4 kufuna mina ngikubangisa uNkulunkulu ubonile ukuthi mina ngiyohamba kahle ngale 2 nakuthembeka kule 2 yakami kusho ukuthi umsebenzi la ngibitela wona ngiyawenda siyababona lamalanga bazubazuba mfundisi unathulo umuntu so ufuna konke kube kuye ufuna kwenda konke lo muntu and ungakwenda yini konke ukwendisisa cha njoba umzimba unjena nje uNkulunkulu uyalinganisa ngawo ukuthi isandla sinomsebenzi waso umlomo unomsebenzi wawo ngeke ubone unyawo lusuka luyobangisa umlomo nempumulo iyobangisa iso yebo kodwa leso naleso sitho sinomsebenzi waso kanjalo nasebandleni njoba Efesu chapter 4 from verse 14 mangaphosisi iyazibeka leziphiwo yebo ukuthi ngempela uNkulunkulu uzinikile lesiphiwo ilona lo yebo so ke kuhle umuntu ahlale esiphiweni sakhe uthi lo munye stick to your lane wathi omunye umfundisi owayevashele eGoli iRema ke yayisaqala uFrank Price waseAmerica namanje angikhohlwa yebo efundisa ke athi you have to start where you are awuveke manje ke esho ukuthi kule level okuyo qala lapho
ungabe usulangaze ukuthi nami ngabe sengilapha ya umtshale khona naye waqala la indlu iqala kwi-foundation kakhulu, amabhilidi aqala kwi-foundation. So ke wayefundisa lokho ke ukuthi asithembeke kulokhu uNkulunkulu asiphe khona ngaleso sikhathi. awuvele Nami qobo lami njengomdluli angisho lokho ukuthi bengivele ngikhona ngisebenza nje bangibala yonke leminyaka. Kodwa mangibala u2001 yebo ngifika la eNespray. Namuhla ngikwelinye ilevel. yebo yes Ngoba ngihlangane nobaba uMthale. Ngafunda okuthize kuwo. wahlangana nabafundisi Abahlukahlukene. Ngafunda okuthize ngisithobile kodwa. yebo baba Ngafunda namhla angigabazi ukuthi ngikwelinye ilevel. level ya ave kumnanzi ukuthi thoba mfundisi wami Yebo. yena nakakuphakamisa ukuphakamisa athi ukuthi manje la ngikuyisa khona uthi ayikhona lento. Yebo. Kodwa uma sithi phakamisa thina uNkulunkulu ugcina mhlambe sekathi awuthi ngiyekele nami ngiyawubukela manje. Yebo asibonele. Asibonele ngoba uyafaka yonke lenzawo. Yebo. Kuthi la ngafuni ukuthi aphume kuko. Yebo. Noma angangena kuko angeke aze ende njengemuntu lofakwe uNkulunkulu. Yebo. Ngoba ngisine ukuthi bita khona. Nekubitwa uNkulunkulu khona. Yebo. Angadi mfundisi. Ukwa experience lo. Yebo. Uthi kukhona labatibitako, khona lababitwa uNkulunkulu. Yikho nje sekune saganyana kulezi insuku bathi kunama self appointed pastors. SAP. Hayi liyamaphoyisa. Kunohlobo lwabefundisi abazibizayo bona. Abangabizwanga uNkulunkulu. Yeah. Noma sekuqhubeka ke umsebenzi bayabonakala uSathane uyaba expose. Kubonakala ukuthi laba basibizile laba. Yebo, kodwa ababizwe uNkulunkulu. uNkulunkulu uyabathwala yena ngokwakhe. Abahole obizweni lwabo. Futhi ugcobo lwakhe lube phezulu kwabo ababizwe uNkulunkulu. Ukukhuluma kwabo nezwi abalishumayelayo linomlilo phakathi. Ilokho esikuqaphelile. Kodwa abazibizile yibo laba ke okuhambe ibandla lithukwe ngenxa yabo. Abefundisi bathukwe ngenxa yabo. Ngoba ekuhambeni kwabo bayahlanganisa. Impilo yabo ayivumelani nalokhu abakushumayelayo noma lokho abathi bayikho. Impilo yabo isho okunye. Kuvuke amahlazo endleleni bese kuthiwa manje abefundisi banje ngenxa nje yalelo hlobo lwabefundisi abangabizwa. Mfundisi wami sengathi bangakhulekelwa kakhulu ngoba nje basihlangana nje la esihlala khona koma fraternals. Sihlangana sesihlangene siyakubona lo ukuthi le ndoda le le ndoda le kodwa siyabekezela nje ukufundisa ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga naye uyogcina esizakela. Yebo. Hlala nathi sihlale nawe umlaleli sihlelelane mfundisi MZ Mdluli lo ngumholi wayo Let Us Go Movement International la asatisa kabanti ngalomtimba ukuthi yini labakwendako yini labakushumayelako bakholelwa kuphi basebenza kanjani nangiba nisebenza nabo wonke bomake bakhona bobabe bakhona
labakhulile nalabasha bakhona. Exactly. Ngoba sithombe lisebenza lebafundisi bemabandla lahlukahlukene njengoba uPaula nidweba lesithombe selizulu ngoba yena uthi uthandazela ukuthi sibe munye sihlangane sibe munye bunye bunemandla mfundisi bunye kunenguquko lokuyilethako kodwa abantu abayiboni ipower yeunity bafuna ukuthabuka all the time umuntu atendele kwakhe kodwa kuhle noma unekwakho ukuthi kubuye kuhlanganwe kwendiwe umsebenzi noma kanye noma ngekota uthi nihlangana ngekota or 3 times a year kubalekile ukuthi umtimba waKristu emalunga lasemtimbeni waKristu abuye ahlangane ngawo ma-fraternals nangezinkonzo letithide sihlanganyele ngoba kuba khona i-revival nangabe sihlanganyela sibazalwane esikhathini sekuphila kwethu. Bekunene nangabe sichubeka mfundisi wami la ukhulume ngezinto letinyenti letisakhako mina tingakhile nje bengayati kabandana Let Us Go Movement International ngiyati ngake ngahlanganyela kodwa namhla sengivile ukuthi mbamba yini leyo leniphethe yini lokho lenikwendako kuze ukuthi sikhule hayi nine nodwa nathi lesibona lemisebenzi yini bese siyakhula umthandzeni Kristu Jesu njengenkosi nemsindisi wetimpilo tethu ukhulumile ngebhala wakhuluma nge-D-Day ungaphawula uthini futhi lapha kwavula iminyango ukuthi sigcine manje sesiyovumbulula amanesi ezibhedlela eziningi lesibhedlele eziphethwe amabandla amadala ama-mission noma ama-missionary so-ke kwavuleka umnyango ukuba sishumayela ivangeli nakhona ezibhedlela kwasizakala amanesi amaningi angazi uma mfundisi uzongivumela yini ukuthi ngikuhlebele nje ngejoke eyenzakalayo ukuthi ngishumayela nje ngaleso sikhathi mina sengikhulile kodwa indaba nje yomshado ingathi ngangisayishalazela abanye baze bangikhumbuze ngoGenesis chapter 2 verse 18 ukuthi ngeke ngalifunda lelo verse na elithi akukuhle indoda ihlale yodwa ngicha ngiyalazi impela so-ke kafushane nje ngiveza ukuthi emva kwalokho kade nami uNkulunkulu ungilungisele kuwo lamanesi asedindele unkosikazi yebo lawa aseBaragwana akusiko ukuthi mhlambe kwakungani ngawo kodwa uNkulunkulu wangithatha wayongambulela intombi eyayisedindele yiyo le manje esihleli nawo namhlanje yaye umholi ebranchini yasedindele manje yiyo lengihleli nayo manje sisigugile sinabantwana sinabazukulu umphumela we Let Us Go nabanye futhi kwabanjengami abanye baba befundisi bekhuliswa khona la ekhaya ngisho ukuthi ke izibhedlela noma ukushumayela ezibhedlela kwawusabalalisa umsebenzi kangoba abaningi bangalezo zikhathi namanje sisenabo abanye basabalala baya kwamanye amazwe ukhona nje obekade sesakhamuzi za eUK wayekhona la kaNyamazane ngesikhathi sikamkhulu Simelane ngam-introduce ngiyakhumbula namanje njobe segoli nje besinaye sobuyile ke manje phesheya ungomunye nje engubhuti wakhe kakhulu umphumela wasesibhedlele wonke lo umphumela we Let Us Go yebo esibhedlela
Yangibuta ngesibhedlela kodwa songiphendulile. Ngoba ngifuna kubuda ukuthi bakhona yini laba phenduka lapho ngendlela yokuthi baze babe tinceku noma tincekati tiphumele ngaphandle. Kodwa songiphendulile. Kunjalo. Ngoba make nisebenza kanye ebandleni. Lethela lempendulo lebengiyidinga. Ekhombisa kona ukuthi kusho umsebenzi bewendiwa la etibhedlela. Utshaliwe impela. And lengikuthandza kakhulu mfundisi ukuthi etibhedlela indzawo yebantu labagulako. Iningi labo. Kodwa uma niphakamisa Kristu kuleso simo. Ne-healing yalabo bantu iyenteka masinyane iba khona. Ngoba le mithandazo nangabe niyenda engiyakholelwa mina ukuthi iyapermeate iyangena emawodini nalabo labagulako batibe bangconywana. Futhi ke sasiba ne-session nama-session athize manje sebhala kwana singene emawodini sibathandazela. Uma sisemadadeni singakaqali i-session yokuqala siqale ezibhedlela. Yebo. Ngalosikhathi ke kwakusine College of Education lapha namadadeni ufundela uthisha. Singene khona sishumayela nako Mosford nako Mseleni singene la emawodini. Siyiletha School. So ke mkhulu umsebenzi owenziwa ilenhlangano. Sesiya ngasekusongeni mfundisi wami uthi sasingena ingabe le role yeni nibona ukuthi seyiphelile manje noma isadingeka manje ukuthi nala ekhaya eMpumalanga ungayilida lento la etibhedlela. Isadingeka. Iyadingeka. Uma idingeka umsebenzi awenzeka. Isadingeka impela kangoba noma ke ngekho ngenawo leyo program. Kodwa ke through Let Us Go la sifika khona. Isaqhubeka namanje ukuthi before siqale sibe ne-outreach egabeni ehlukeneyo. Okunye futhi engicishe ngakushiya baba ngicela nje ukusonga ngalokho. Ukuthi laphayani kukhona enye i-organization esayi-adopt ikanye nathi. Ethi manje ke family before the church. Lelo thuba siyanikeza ke njengoba silapha nje sifundise nangemindeni. Kodwa bazi ukuthi before the church indaba iqala ekhaya. Lokho nje impela na kusizile kakhulu. Yabona lo kungaba i-topic yangalinye ilanga ngoba siye sibeke libandla noma siye sibeke bazalwane phambili. Kunathi sibaholi nemindeni yethu. Songa ungaphawula uthini? Mfundisi wami Thali Dokotela ngibongile kakhulu kanye nababukeli abalaleli engithemba ukuthi lo mhlangano uzoba isibusiso kubo bonke abayizwayo le ndaba na le studio uNkulunkulu asibusise kuba sikhiqize umlayezo okwazi ukufinyelela la singeke sifinyelele khona thina kakhulu nakubantu ebesingeke sibazi futhi. Ngithi ke uNkulunkulu akanibusise nonke egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Siyabonga kakhulu mfundisi Mdluli ngetibusiso nangeligalelo bekunene asihlanganeni ngalo.